Avele ngeke ngize ngiyikhethele ingane yami ukuthi ayithathe bani. Nabantu bayangibuza ngalento. Kodwa manje angazi ngoba vele angazi lutho. Ngazala ingane. Uthe uma ngabe seyidecide ukuyolobola yakhohlwa ukuthi nginoma kwenzeka yonke leyo nto ngikhona endlini kodwa ngifihlele. I hope abantu bazobona uma ngabe ngithi no, I'm just here nje as umuntu ozogada izingane. Angiyena unkosikazi ngoba ngikwazi ukuzala ingane. Phela impumela ngimthole ngingakashadi noMusa. Ngibile nesikhathi ngizikhulisela umpumelelo engekho ubaba wakhe eduze kwami. And then ngabuyelana nomseleko. But uma ngabe sebenza into abayenzayo bayenza boyithu. Angikwazi ukuphendula indaba yokuthi kuthiwe kunomakoti engingamazi. I hope nabakuboka le ntombazana they will understand mase bebuka ishow ukuthi angiyazi ingane yabo. Umseleko asangaza ngitshela whatever bayoyenza bayenze bobabili ngendlela yabo. Bangangifaki ngoba bazange bazi bangitshela bangishiya ngihleli. This video really broke my heart yazi uma ngiyibuka iclip lena, even though guys angeke ngiveze but the voice I'm just gonna put the picture so that angithole i-copyright. Okay, ile party lena engidina kakhulu we uMayeni is explaining ukuthi ke bahamba bayolobola kubaba uMsamsele kunompumelelo, bayolobola ke uMabiyela engakwazi. So iyangidabukisa because she's even like amehlo agcwele inyembezi yabona ukuthi iyamdina, iyamhetha leyo nto. Uyachaza futhi ngendlela athola ngayo impumelelo sasekhaya kubo, wamkhulisa eyedwa ubaba uMsamsele engekho eduze kwakhe. So manje le ndaba eyayikhulunywa kuthiwa ke uMabiyela walotshelwa uMayeni akakwazi. Angaze ngiunderstand ukuthi bayenza kanjani ubaba uMsamsele kunompumelelo ukuthi kuyolotshelwa uMabiyela uMayeni engazi. Benze izinto bobabili umama kaMpumelelo engekho la ngikaze ngiqonde. Honestly iyangibother njalo mangiyibuka ngibona amehlo akhe egcwala inyembezi ethi ingane decide ukwenza izinto nobaba wayo, mina nguma wayo ngingazi. Ayi cha ngeke you guys iyangibotherisha. Ingiphatha kabi ngendlela leyana ukuthi you know ungahamba kanjani uyolobola unabazali ababili abashadile. Yebo kusesithenjini sometimes baba uMsamsele kungale sometimes ungale. Kodwa ukuthi umpumelelo angaze ayolobola uma wakhe engazi. Yena ubaba uMsamsele like wayenze kanja. La angaze angi-understand man. Unless this is acting, this is angazi because angiboni ukuthi uyingane yomfana. Udecide ukuyolobola uma wakho ukhona phambi kwakho uyaphila uphila naye. Umpumelelo uphila naye uma wakho Mayeni. But to decide ukuthi okay manje ngiyolobola and uma wakho awumtsheli, like I'm trying to put 1 + 1 like I'm getting answer 5 because I'm like wayenza kanjani umpumelelo ubaba uMsamsele kangayenza uyambona nje unamakhosikazi amaningi futhi nje ufuna ukwenza into ayithandayo angakwenza kodwa umpumelelo your very own mother avumela ubaba wakhe bakhohlisana bahamba bayolobola uMabiyela uMayeni engazi. Ayi ngeke you guys lena yona angazi ngi-understand at all. Uzubona nje amehlo akhe egcwala inyembezi you guys when she explains athi angimazi umakoti. I hope nabakubo bazo understand cause angitshelwa ngalutho. Uyabona ukuthi iyamhetha imizwa ubuhlungu njani uyolotshelwa kanjani mina nginguma wakhe ngingazi. Can you imagine? It's not like Mayeni useLimpopo bona base Cape Town or like from another province to another province. These guys base like KZN eMzumbe bonke. So yini yenza ukuthi umfana angathi ethola umakoti kuyolotsholwa kuhamba uyise nendodana uma wakhe engazi. Ayi guys lena nje yona ina test. Uyazi ayina test. Ngithi mangiyibuka le clip amehla akhe ehlengezela inyembezi ngivele ngizwe inhliziyo yami ishora because njani mntakabawo? Njani? Wayelotshelwa uMabiyela uMayeni engazi for what reason? Like for njani? For ini? Ubaba uMsamsele ke ngumuntu omdala. Ungathatha indodana yakho nikhohlisana nehambe niyokhipha ilobola uma wakhe ekhona laphambi kwakho engazi. Hayi guys noma sekuthiwani noma ngabe sekuthiwa lesiya sikhathi kwakuthiwa uSoshabeni what still
They are all in KZN. Bonke ngicabanga basemzumbe bonke mina. Hayi ngeke bafethu nangaze ngiyibona ngaze njalo ngiyizwe ukuthi ungathi abazali bakho bephila bebonke beshadile it's not like they are divorced, they are married. Indodana ithola umakoti ithatha ubaba wayo badonsana ngezandla bayolobola kaMabiyela and umayeni akazi. Lake nayizwa leyo nto. Hayi ngiqala ukuyibona la kaThando leSithembu ayikho le nto. Ayikho. Nje noma ngasutha uma wakho overseas use-Australia uyahe South Africa ukuphi ungamthumela i-message noma wenza i-video call something man namhlanje kunama technology video call something. Ngikhulume ngithi ma ngithola umakoti and ngifisa ukuyolobola something. Nje bathatha noba bashiya umayeni elapha. Hayi ngeke bafethu la cha ngeke. Yazi yamhate umayeni le ndaba. I saw another comment when someone said, yo, amehlakaza ahlengezela inyembezi. Ngiyaqala ukumbona ekhala. That was another comment. Uthe yazi ngizubuhlungu ngoba ngiyaqala ukumbona ekhala umayeni ekukhuluma asahlengezela inyembezi. Even me, I was like, how did they do it? Unless guys, this is just some geminyana abasidlalela yona ngoba angikaze mntakabawo ngizwe. Ukuthi abazali bengathi beshadile bobabili bekhona ukuthi umfana uthatha uyise bayahamba bayenza into abayithandayo into engangokulobola into engaka and the mother doesn't know. Hayi ngiqala khona lapha yaka TV because it's a TV show. Hayi ngiqala lapha mntakabawo. I've never heard of it. I've never. Yo wazi wakhala uma yabona amehla kagcwele inyembezi uthi angikwazi ukuphawula ngalomakoti engingamazi. Ngoba abazange bangitshela wathathana noyise bayakabiyela balala impela ebusuku bambatha ingubo benza into engakho mayeni engazi. Hayi unless nje basibonise ezinye izinto nje ezingekho real because mntakabawo njani ngaphakama nje wena uthatha uyihlo nihambe nolobola uma wakho khona uyaphila phambi kwakho niyamfihlela anemtsheli. Noma ngabe sekuthiwa nixabene noma sithiwa nikhulumisana kodwa mase yabona mase kuza kuleyo ukuthi umfana uyolobola ngamane kulindwe ke phela izinto zilungiswe nikhulumisana bese ke sihamba siyolobola sesilungisile izinto sesikhulumisana la ekhaya sesiright ngoba hayi njani angazi bafeyo yazi ngiphatha kabi le video kamayeni you ukuhlengezela kwakinyembezi kanjani kusho khona ukuthi she's hurt but by what happened. Angayijabulelanga ukuthi umpumelelo ubalekisa uyise nje bathathana noyise bayenza umathanda without her as a mom, biological mom. Sure. Hey.